idlamlenze ezinsizweni, idlamlenze zaseyintombeni, indoda enengoma enkulu, indoda esemlandweni, inyanga nenyanga iba komunye umlando omusha isiphinde yaqapha omunye umlando okoqalayo the first time ever ukuthi kuba namamiliyoni amangaka ngesikhathi esifishane. Sephinde wakwenza kade bengakho Khuzani ukuthi angene laphana ngengoma ethi Ronaldo kuyimiliyoni ku-YouTube. Leyo ngoma leyo yenze imiliyoni khona namuhla emini. So njengoba sasishilo namanje sisasho i-album kaKhuzani isemlandweni. uKhuzani unengoma enkulu. uKhuzani uzoshintsha indlela uMaskandi bese ngicabanga ukuthi uyiyona lento ku-edit uMaskandi nowenze ngathi sekuyinto yasemathaveni yokugrova noma kanjani. uKhuzani ukukhombisile ukuthi no, uMaskandi noma ungashintshwanga kakhulu still uyasebenza, abantu bayawuthanda bawulandelela. Elinye lamamiliyoni leli asanda kuli-eda uKhuzani engazi kahle mhlophe ukuthi ishiphi zabahlazi nabanyanyi bakhe uKhuzani nabazondi ongazi ukuthi bayamzonda ini, angeke bekwamukela ukuthi ukwenzile lokho, angeke bevume ukuthi wenze umlando uKhuzani. Into abazoyishalazela bazokube yale nale bezama ukuthola ama-excuses ukuthi why kunjalo. Idlamlenze isebenze kakhulu, siyazizwa nje inkulumo abantu bangena ku-Spotify besitshela ngama-listeners, besitshela ngawo yonke into. Ungazi ukuthi ama-listeners asho ukuthini, because ebalekile ukuthi iy'namba zakho ziyakusapotha yini, lokhu okwenzayo kuyahambisana yini nalokhu okumele kwenzeke. Ngabe uyaphakama, ingabe ama-streams ayakhuphuka, if lokho kuyenzeka, so where is the problem? Siyazi angeke lize likhulunywe le ndaba yemiliyoni because lizohetha abantu abaningi, baningi abantu bazohlukumezeka, baningi abantu ade bengalindele ukuthi uKhuzani uzokwenza kahle kangaka, nanokuthi nje futhi uphinda ede imiliyoni because bese beyitshela hayi kumile-ke manje sekugcinile ngalokho kwenzakalile. Kanti sasithini masithi le album isemlandweni, le album izoshintsha izinto, le album ize ngamandla. Hayi kaqedwe ngisho ne-3 months ngeyi-14 zale nyanga, khani izothi 3 months full ebese kuyakhawuntwa ukuthi mingaki-ke imilando eyenziwe. So sibonga kakhulu nje ekusebenzeni kwabantu be-streama beyidlala bengaphumuli begqugquzela nabanye ukuthi okay nayo ingoma ibhekeni bafethu yenzeni sure ukuthi niya-streama, niya ku-Spotify, YouTube, ko-iTunes, Deezer, Amazon, yonke lezi ndawo uku-streama kuzo. Sibonga kakhulu ukuthi abantu leyo mfutho loyo bewufaka. Abantu abaqhubeke futhi be-streame bengayeki, nalezi ezinye futhi beqhube futhi befake umfutho. Ukuthi kufika le kuyi-2022 noma kuyi-2022 ukuthi kufika kuyi-22 March 2025 kuyobe sekukuningi okuhle abazobe bekuphethe abantu okuwumphako, uzobe sephethe okuningi uKhuzani before kufike leyo Carnival City. So sibonge kakhulu nje thina ebesazi ukuthi uzokwenza uKhuzani, akusimangaze, siyalazi ithalente lakhe aselingabazi, kade sakubona ukuthi uphiwe. Lento wazalwa nayo yakho, yakini, eyedalo zakho, uNkulunkulu wakupha yona, akekho oyokuphuca yona. Awekho ama-page aku-Facebook ayokhuluma kabi ngawe ukuze wena uluze indlela osebenza ngayo. Uzoqhubeka nje ubuse, uzoqhubeka nje ulide, uzoqhubeka uhambe phambili. Shathiwa kunjani kumnyama kubomvu, lento eyakho, lento wazalelwa yona. So siyabonga kakhulu abantu abaqhubeke bewudlala umculo. Nisalahle.